Left mhla Ngonyama iyogcina uxhaxha lwey'gcono lapha kwakuneguqa esasilethile, kodwa futhi nomhloniphi umeya wake wathuma waye neguqa naye ayelethile. Bese-ke kuba lamabhula-ke esikhuleka ngawo noyalweni bakhuleka ngokugoma ithi la kuneguqa abayiabaphisi. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayethe. Bayethe. Kungafiki ukwazi njengoba Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayethe. Bayethe. Insila yakho yiyo yalokuthi intombi angumfazi yalokuthi ngoba kukhona nje lokhu kuphuma kufanele-ke lokhu uhlale uzela ngaso sonke isikhathi noNkulunkulu siyabonga ukuthi akunika amandla nasemqondweni nasenhlonipheni ngokwazi Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayethe. Bayethe. Hey guys. Bese ngiyathandaza. Eyokuqala ngesiZulu bathi abaseKorinte ingxenye yesibili uchapter 9 verse 8 wakhona. Second Corinthians chapter 9 verse 8 uthi, "Blessed be the Lord thy God, which delighted in thee to set thee on his throne, to be the king for the Lord thy God, because thy God loved Israel to establish them forever. Therefore made he the king." Into eyenziwe umengameli weqembu lamaZulu ukuba ethi ethenga i-status seqembu lamaZulu angashintshi igama elithi amaZulu, ngoba abanye abasuke bethenga ama-status ama-club usuke ngamandla onke bayedwa ukuthi angashintshi igama ambize noma ngani, kodwa uGwabini wathatha isinqumo sokuthi noma ngabe izimo yithini ngeke ashintshe leli gama. Manje-ke uma uhlanganisa amaZulu, Zululand, ayi, kuyahambisana, yikho-ke sina. Kodwa ubudlelwano bethu nasendlunkulu ngekhathi kukhulu kakhulu. Bayadela, angihambi yedwa, angihambi isipho esivela efundini okuyisona esikhombisa uthando lethu ngeqembu lethu, nothando lweqembu lethu nasi. Ukuthi ngaleso sikhathi kwakuyimvela kancane ukuya phesheya abazali bakho beyivele, ngoba benethemba ukuthi kusasa kokusasa esikutshala kule ngane kuyokwenza inzuzo ukuze isizwe semnyama siphumelele siphambili. Ingakho uSandile la ekhona, nami ngila ngikhona. Ingadideki, bayivele bafika amakhaya bayofuna ulwazi olungcono olungekho la. AmaZulu, uma ngikhuluma ngamaZulu, uya e-America umuthi amaZulu is a brand. It's big because Zulu is the most famous name after Coca-Cola. Yaziwa umhlaba wonke ngalokho. Leli gama lelilodwa khona kushiwo umfundisi lo ukuthi isizwe esikhethekile. Kungani kuthiwe isizwe samaZulu sagcina sibizwe ngala uNkulunkulu ehlala khona? Nezinye izizwe zibiza ukuthi kusezulwini. Ngalokho ngifisa ukuba ngitshale ithemba esizweni uma kuzohlelweni kwezemidlalo kumanzini. Siyabadinga omanzini abaningi, siyabadinga. Mina-ke bakwethu sengiqhubeka ngizobuya odabeni lwakho manzini. Sibusiseka kakhulu sinawe. Lokhu abazali bethu ababethi nesikubone bakufunda phesheya kumele sikuhlale lapha ekhaya. Omunye womngami elapha babizele iy'hlahla. Ngifuna usuku lungibhaqabele lona leli qembu. Igama lelo kuthiwa iShield zamakhosi. Abatsho bani? Ngiyangeke. Unkulunkulu ubafisele inhlanhla. Ngabe yiphi ozwakala ngcono?